Lenkabi lethi uTshilozi ubeseyiphendulile le comment kodwa ngifuna ukuyiphendula nami ngendlela yami. Amangakuhlaza lawo uNJ Sithole akho umuntu wake amphilisa. Akukho noyedwa umuntu owake waphiliswa uNJ Sithole. Akho noyedwa umuntu njengamanje ongaphumela obala athi yena waphiliswa uNJ Sithole emthandazela egameni lika Jesu. Ngenhlanhla ke uNJ Sithole ube umakhelwane wami lapha eMlazi kwaR. Mina bengishaya ikeyboard einkonzweni zemikhuleko kaNJ Sithole uma ngabe kuJanuary befasted 30 days. I'm one of the keyboard players ebengiye ngidlala ikeyboard laphana kusukela ngesikhathi lo keyboard player konje kwakuthiwa ubani inkosi yami lo akahlongwa keyboard player sengikhohlwe igama lakhe lo akahlongwa owayedlalela uNJ Sithole ikeyboard kudala. After that kwangena uMazibuko lo uNJ Sithole ashone sekunguye ukeyboard player weGod's Army. Ngenhlanhla uNJ Sithole ngimazi kuwo wonke ama levels. Ngimazi uNJ Sithole mina esayiphoyisa kudala engakasindiswa esayiphoyisa SAPS. Leyo nto leyo ukuthi wayeyiphoyisa angiyazi ngoba efakaza ngimazi eyiphoyisa uNJ Sithole mina engakashadi nje engakamshadi umfazi wakhe lo naye amshada eyiphoyisa. Ngamazi uNJ Sithole esindiswa lapha eAfrican Gospel. Ngamazi uNJ Sithole esavutha uNJ Sithole iGod's Army engakayiqali ingakabukhona iGod's Army. Ngiyaze iqala mina iGod's Army uNJ Sithole. So ayikho level uNJ Sithole engingamazi kuyo mina. Ngimazi ngisho ekugcineni kwakhe esecompromise. Ngimazi noNJ Sithole kusawumvangeli NJ Sithole. Esawumvangeli eshaya imjolo eshaya isono. Ngiyamazi futhi esewile uNJ Sithole esebhebha ingane zabantu strong edla ama worshipers edla ama worshipers edla abazalwane. Ngiyamazi mina uNJ Sithole ebhebha indaba yokudlala. Ngiyamazi futhi uNJ Sithole mina kuze xabana uMargaret Ngidi exabana nomfazi kaNJ Sithole bebanga ukuthi uNJ Sithole ubhebhe uMargaret wabanjwa baxabana. Leyo ndaba leyo yasolva obaba uGumbi ngoba uGumbi kade ayibona uzosolva nje indaba yokuthi uMakama ubhebhe enye intombazane laphana maqedo waxabana nomfazi wakhe. Manje le kade esolva manje uGumbi uMakama ebhebhe ingane wayiqeda ngesende lapha esontweni lakhe seliwa ngempela ibandla liwiswa ukuthi uBishop Makama ubhebhe ingane lapha. Zonke lezo zinto siyazazi asikho ke kuMakama sikuNJ Sithole. Uyabona? Mina zikho istandards zabefundisi engingazazi ngoba mina ngihambile nabefundisi hayi indaba yokudlala. Mina bengu keyboard player, mina bengu MC ematendeni, bengumhlabeleli, mina ngiyi-chorus leader, ngiyi-worshipper, ngiphinde futhi ngizoba umshumayeli wevangeli. Mina la ngigcine khona ngigcine sengumshumayeli wevangeli. Nginemphefumulo mina eyasindiswa under my preachings. So ngikhuluma ngento engiyaziyo. Lapha yakwaR eMlazi kwaR kunomama laphana lapha ya eMlazi kunomama laphana engamsiza ukuqala ibandla uMamcele lapha eMlazi ngaseyitolo kwaR. Imina owaba ithuluzi kahle lela bandla ekuthiwa iLight of the World Ministries laqalwa yimi. Lela bandla nje lika lo mama ekuthiwa uMamcele lapha eMlazi ngaseyitolo kwaR
ibandla lakhe lele kuthiwa i-Light of the World, i-Light of the World Ministries. Lelo bandla laqalwa yimi lelo. Uma mcelwa engekenze lutho ngaphandle kwami, ayikho into engayenza ngaphandle kwami. Wabalekelwa yibo bonke keyboard player ngoba wayengakhokhwe efana no Pastor B. UPastor B mina ngimaze seyinsizwe sawumuntu omusha, namhlanje sewabizwa Bishop B Buthelezi. Lapha ya kwa Q mawukhuphuka laphana usuka ngase bridging kwa Z, ukhuphuka laphana ukhuphuka opposite kwa P. Lelo bandla lelo ekuthiwa i-Fire of God Ministries ilona mina engangikhonza kulo, eliholwa sekwaba uBishop B Buthelezi. Ngangilala naye embhedeni umuntu omusha ehola lelo bandla lelo. Sibancane sikhonzele eklasini laphana Ogwini High School, isogwini comprehensive lapha kwa P ko 7. Yimi ngaba i-part and parcel uqalwa futhi kwalelo bandla ekuthiwa i-Fire of God Ministries. Uyabona imthandazo sasihamba no Pastor B ngoJanuary. Ibandla i-Fire of God yayiba nemthandazo ka 2 weeks. Kwakuba kwakuba 7 days. Kwangabe 2 weeks, kwakuba 7 days ngoba ibandla laliselisha, abantu bonke bebasha bewiki bengakwazi ukufasta isikhathi eside. Sasifasta 7 days. 3 days dry fasting and then isiqedeleke nge-normal fasting. Sasihamba thina imkhuleko ka-NJ Sithole ngoba yayimide kakhulu ebiza obaba uMahlaba laphana noGumbi bazoshumayela. So uNJ Sithole nje akekho noyedwa umuntu ongaphumela obala ukuthi wathandazela uNJ Sithole. Wayekade ekhiphule wasukuma kwi-wheelchair, wayekade ene-HIV yasinda yaphela, kwabuya ama-result athi HIV negative, wayekade file wavuka. Amanga akuhlaza lawa nokuthi uNJ wavusa abantu abafile, urabisha umsunu wamanga lawo. NJ Sithole ngisho uJesu akho umuntu owakwaphilisa uJesu. Sengisho uJesu ke yena himself esahamba emhlabeni, akekho nje umuntu ongasikhombisa yena uthi nanga umuntu waphilisa uJesu, ngoba ngisho uLazaro lo ekuthiwa wamvusa ekufeni, akekho uLazaro. Asazi ukuthi singamtholaphi azofakazela leyo nto ukuthi ngempela wayefile yini nangempela wavuka ekufeni. Asikaze simuzwe, even ngisho ungafunda iBhayibheli asikaze sizwe ukuthi uLazaro wakonfirma ukuthi uJesu umvuse kwabafileyo. Amanga akuhlaza uJesu akaze asindise umuntu. Ngisho umama lo ekuthiwa wayenesifo somopho, ungalivuluza uphethuka amehlo iBhayibheli, abukho ubufakazi bamama ekuthiwa wayenesifo somopho wabamba ingubo yomphetho kaJesu. Leyo ndaba siyizwa ngaye kuphela uMarku. Asimuza uJesu ebabaza amandla amnqamule isifo somopho. Asimuzwa lo mama loyo. Abukho ubufakazi bamama owayenesifo somopho, abukho. Bubodwa nje ubufakazi obukhona obesifebe saseSamaria esahlangana noJesu wasihlaba. Sasesihamba sitshela iSamaria lonke sathi ngiyitholile indoda yamadoda, ngiyitholile indoda engenze ngendlela engingakaze ngenziwe ngayo. Yazi yangitshela konke engingakaze ngikutshelwe ezinye insizwa. Kusho isifebe saseSamaria. Yilobo kuphela ubufakazi obukaJesu obulapha eBhayibhelini. Bonke labantu ethiwa wabaphilisa asibezwa befakaza ukuthi ngempela mina ngiphilisa uJesu. Ikhona le kwakuyini, kwakuyimpumputhe le yathi le wathatha udaka wayigcoba emehlweni ngodaka. Udaka lolu walifela ngamathe indende walihlanzela ngoba amathanga kanani lawa ngakhanda udaka. Jesu wenza imikhuba wahlanzela inhlabathi, maqede wathatha leyo nhlabathi seyiwudaka igcwele umhlanzo. Waninda lo mama emehlweni, wasekuthiwa lo mama useyabona. Umama noma indoda engathi indoda yayikade ingaboni. Ileyo ke mhlawumbe siyibona itshela abantu ukuthi beyingaboni manje seyiyabona. Yilobo kuphela ubufakazi bokuphila esibona. Nakhona aphiliswa ngoJesu, waphiliswa udaka olakhiwe ngomhlanzo nenhlabathi.
ya asiba